Isayo uVabhakshni Maharaj. Bayasibuza la. Bathi asenze inumber line ukuze siqhathanise u11.5 no17.5. Ngiyayidweba la ngenzansi nawe ngadwebe yakho. Inumber line. Sifuna u11.5 no11.7. Asibhale la 11 wethu singagcina mhlambe ku12 singayi kude kakhulu. Uma siqala ke siyabala mhlawumbe sithi lapha nendawo. Ikhona ke la sothi 11.5 phela u5 inamba phakathi nendawo uma uqhathanisa usuka ku1 kuya ku10. Uyabona sifuna u11.5 nanku siyawuthola sifakelela ngaphansi nendawo. Sifuna ukuqhathanisa no11.7. Singaqala sithi ke 1 2 siyadlula 5 yabona 6 7 8 9 siyafika ku12 wethu. Mhlawumbe ayiqondile kakhulu inumber line yami kodwa ngizamile phela. Now 11.5 wethu 6 7 siyafika ku11.7 nangu nje eduzane no11.5. Ungaphinda ubale futhi ukuze ube sinesiqiniseko. Now 11.7 wethu. Uma sesitholile ke impendulo yethu sisomele sibhale ngendlela ezwakala kangconywana la ngezansi. Ukuthi ke manje khumbula izimpawu zethu u-less than no greater than. Kuyacacela u11.7 u-greater than 11.5. Kuyayicacela la bengadingani ukuthi uzudwebe inumber line ziyayisholo nje u7 mkhulu kuno5. Ngakho ke u11.7 mkhulu kuno11.5. Na impawu yethu sifaka u-greater than.